Siyabingelela kakhulu wonke umuntu nje osibukelayo la ekhona khona kuphi nakuphi. Uyabingelela-ke namhlanje uDr Spikili, uyabingelela bonke abantu. Bonke-ke abantu abazi uDr Spikili nabantu abangamazi uDr Spikili, nabantu abasizwa uDr Spikili nabantu abangasizwa futhi uDr Spikili. Siyababingelela bonke ama-subscribers kaDr Spikili, nabalandeli, nawo wonke umuntu okhona kuphi nakuphi use-South Africa, izwe lonke nje, umhlaba wonke jikelele siyanibingelela namhlanje. Ngibingelela abantu nje ngikhona la vele kwaMhlaba Uyalingana, la uDr Spikili esebenzela khona, yilapho esikhona khona esibingelela abantu sikhona khona. Cha-ke namhlanje-ke ngithi-ke abantu ngiyababikela ukuthi impela sekunesikhathi eside sebakhulumile kakhulu zangena iy'ngcingo, basho abantu abafisa ukusho uDr Spikili. Ingakho-ke ngivela ngoba ngihlezi ngisho kubantu ukuthi kule channel kaDr Spikili asikhulumi ngezinto ey'thandwa yithina, asikhulumi futhi ngezinto ezizinganekwane kule channel. Sikhuluma ngezinto okuyothi noma umuntu efika la kuDr Spikili athole lezo zinto zikhona. Asi-act-ke kule channel kaDr Spikili, kepha sikhuluma ngezinto ey'balulekile ey'thinta iy'mpilo zabantu kakhulu. Yilezo ndaba nje ezikhona namhlanje, azikho ningi kakhulu. Ngithi-ke abantu bayakhumbula ukuthi sike sakhuluma nge-special esikhona kwaDr Spikili, lapho khona uDr Spikili ethi khona uzosiza abantu mahhala. Laba abantu abathi umuthi abakholwa ukuthi ukhona uyasebenza. Siyafisa ukuthi sibapruvele abantu ukuthi umuthi ukhona uyasebenza. Laba bathi kudala bahambe bekhokha kodwa bangakuboni ukuphila. Ngase ngithi-ke ngicela abantu babe u-20 kuyo le nyanga esikuyona uMeyi. Sidinga abantu abawu-20 nje esobathestela umuthi, umuntu eze nenkinga yakhe ngamunye ngamunye. Hawu-ke kwathi nje makuqala kushaya umhla ka-1 babefika abantu labo, wavele wahlangana lo 20 same time. Ngase ngiba nenkinga-ke yokuthi-ke abanye namanje lokhu bayasho ukuthi hayi cha, ividiyo siyibone late ekhuluma ngalokho ukuthi kudingeka abantu abawu-20. Nathi sibe sifisa nathi ukuba yingxenye yalabo bantu oyobasiza mahhala. Ngase ngiyasho ukuthi hawu sebasindwe zinyawo, u-20 lona kade wagcwala. Ngaleyo ndlela leyo-ke ngithintekile kakhulu abantu uma besho njalo. Ngase ngithi cha, sizobuya esinye i-special lapho khona okuyosizwa khona abantu abawu-20 mahhala. Mhlawumbe kungenzeka sizo-add-a kulo 20 kuyo ngokuthi uma ngibheka umuthi enginawo ungakanani. Uma ngizokwazi ukuthi nje ngisebenze ngokuy'khandla ekuthenini yonke inhlobo yomuthi ibe khona, ngibona ukuthi umuthi wami wenele, ngoba ngifisa ukuthi abantu befike la bathole ukuthi umuthi awukho. Ngifisa ukuthi uma ngisho njalo ngempela ngithi kune-special lapho khona siyosiza khona abantu mahhala abadinga uthesta umuthi, abathi abakaze bawubone umuthi usebenza. Ngiyafisa labo bantu ukuthi bawubone ukusebenza komuthi. Yilezo indaba nje lezo. So-ke bangixolele kakhulu labo abasindwe izinyawo, kodwa ngiyathembisa nje ukuthi okungekudala kakhulu sizobuya futhi esinye i-special, ngoba lokho ngeke ngikwenze uma ngibona ukuthi umuthi mningi kakhulu okhona. Kumele umuthi ungahlali endlini, uphume uye kubantu bawusebenzise. Yilokho nje. So-ke ngaleyo ndlela leyo vele abantu bayakhumbula ukuthi ngagcina ngithi uMeyi nje wonke sine-special. Namanje sekuMeyi-ke i-special sisekhona. Basavela nje abantu, siyaqhubeka siyasebenza, kodwa vele inyanga manje isiya phakathi naphakathi, isiye emaphethelweni. Uma ngabe kuqala-ke uvala uMeyi singena kuJuni, cha sesiphelile futhi special. Sesiyophinde futhi sibone ngesinye isikhathi futhi siphinde sibenzele abantu izinto ezinhle, ngoba abantu siyabathanda kakhulu abantu futhi siyafisa ukuthi abantu sibabone bejabule. Nekade bethi kade behamba bebone ukuthi la kaMhlaba Uyalingana asidlali la futhi asi-act la, siyasebenza la kwaMhlaba Uyalingana. Yilokho nje, zinjalo-ke indaba.
engithi angidlule kuzo. Indaba ke ibaluleke kakhulu namhlanje abantu abangithinte ngayo kakhulu bakhulume ngendaba y'nhlanga zemali. Baba nemibuzo abangibuza yona abantu abaningi bathi cha sesilokhu sizwa ngendaba zey'nhlanga zemali. Sifisa ukwazi Dr. Spikili kabanzi ngey'nhlanga zemali ukuthi zihamba zigcine kuphi and zenzani. Ngoba abantu-ke bayazi ukuthi uma kukhulunywa ngento ey'thinta imali, wonke umuntu uyayithanda imali, uyayidinga imali. Ngithi-ke iy'nhlanga zemali-ke zisebenzela wonke umuntu iy'nhlanga zemali. Wonke umuntu ophilayo la phansi komthunzi welanga kubalulekile ukuthi angaba nazo iy'nhlanga zemali emzimbeni. Iy'nhlanga zemali zidinga umuntu othi unebhizinisi kodwa ibhizinisi lakhe alihambi ngendlela, li-slow. Kuphinde futhi ethi umuntu-ke baningi abantu abasebenza ukuzalisa ngemali. Nomuntu nje uthi ngiyasebenza kumlungu kodwa-ke mase kumele kunyuswe imali mina bangishiya ngaphandle, banyusa abanye abantu, zinyukeza abanye abantu abafike emuva kunami. Kahle kahle iy'nhlanga zemali zisebenzela wonke umuntu okhona nje, ngoba wonke umuntu ikhona indlela esuke athola ngayo imali. Lowo msebenzi osuke uwenza uthola ngayo imali, kubalulekile ukuthi iy'nhlanga zemali ube nazo ukuze imali ikhona ukuthi ize kuwe ngobuningi. Azikwenzi ukuthi kuse imali igcwele indlu, kepha zenza zona ukuthi leyo nto leyo osuke uthola ngayo imali, imali yakho ikwazi ukuthi ize ngendlela, noma-ke zinyusa izinga lengcebo kuwe noma lempumelelo. Umsebenzi wey'nhlanga zemali ilokho. Baningi abantu abathi hhayi siy'fakile iy'nhlanga zemali kepha asikabona abanye abantu abaqondi ukuthi iy'nhlanga zemali zisebenza kanjani. Kubalulekile ukuthi before uzifake lezi iy'nhlanga zemali ubhekwe, uhlolwe ukuthi isimo sakho sikanjani. Ngaba yikho yini into ekhona eyisinyama empilweni yakho ekhona, ngoba iy'nhlanga zemali kuyinto yenhlanhla. Iy'nhlanga zemali azikhona ukusebenza phezu kwesinyama. Isinyama kufanele ukuthi sisuswe kuwe uma ngabe sikhona. Ikhona-ke into yokuthi omunye umuntu uthi uyayibheka izinto zakho ubone ukuthi hhayi lo muntu lona noma enayo into eyithunzi kodwa akusiso isinyama lesi esibhede ngaleyo ndlela, uyakhona ukumfaka iy'nhlanga zemali. Yilokho nje okubaluleke kakhulu namhlanje udaba esingale indaba zey'nhlanga zemali-ke. Uyasebenza, uyazisebenza, unebhizinisi awunalo, kubalulekile ukuthi ube nazo iy'nhlanga zemali. Into-ke le khona le yenziwayo leyo. Ngisho la ka-Dr. Spikili sinazo iy'nhlanga zemali esiyisebenzisayo. Yilokho nje okuningi kakhulu, kodwa-ke nje kubalulekile ukuthi ungakayifaki lezi iy'nhlanga zemali uhlole. Kungenzeka kukhona umuntu othi unazo wazifaka emzimbeni kepha akaboni zimsebenzela. Lo-ke sowufuna ukuthi simhlole lo, simbheke ukuthi kume kanjani lapha ey'ntweni zakhe, ngabe kukhona yini inkinga ekhona, uma ikhona bese iyaxazululwa. Kulokho nje okubaluleke kakhulu. Siyahlola-ke la ekhaya ka-Dr. Spikili before simsize umuntu. Futhi ngihlezi ngisho-ke ngithi umuntu siyakhona la ekhaya ka-Dr. Spikili ukuthi umuntu simhlolele nje esekudeni noma engakafiki esigodlweni ka-Dr. Spikili, siyamhlolela. Ngicacise futhi ukuthi akufani ukuthi sikuhlolele ukude noma useduzane, ngenxa yokuthi sisebenzisa inethiwekhi uma ngabe sikuhlola. Inethiwekhi yethu phela isheshe ibambe eduze uma ngabe ukhona eduzane. Uma ukude akufani, iqala ethi ukudonsa nyana. Ingakho umuntu ozohlola ekude sithi akathi ukulinde isikhashana simlindise, senzele ukuthi sikhona ukuthola kahle yonke i-information ngaye, bakuveze lokho labe sihlola ngabo. Yilezo y'ndaba nje ziningi kakhulu iy'ndaba. Bayazi-ke abantu abaningi la ekhaya ka-Dr. Spikili ukuthi umsebenzi esibhizi ngawo kakhulu la, senza umsebenzi la okuthenini siphumelelise abantu, siphakamisa abantu, siyabaphakamisa. Asibathwalisi la, asinazo iy'thwalo, siney'phakamiso. Zehlukene lezi zinto, yiyo lento abantu enza behlezi bengibuza njalo ukuthi umehluko phakathi kwesithwalo nesiphakamiso yini. Hlezi ngichaza ukuthi isiphakamiso akuyona into enemigomo, into ehlangana nesidalwa sakho nenhlanhla yakho yokuzalwa, kuyasebenzisana nesiphakamiso. Kusho ukuthi sikukhuphule amandla enhlanhla yakho uma ngabe uphakanyisiwe, ukuthi usuphakeme. Okusho ukuthi umuntu ophakeme-ke uma ngabe sephakanyisiwe kufuna kusuke inhlupheko eduze kwakhe ngoba uphakeme lowo muntu loyo mayesenjalo. Zinjalo nje indaba bafowethu nodadewethu.
Abantu bayazi-ke abaningi la ngitholakala khona kwaMhlaba Uyalingana. Uma ufisa ukuza khona kwa-Dr. Spikili uthi uya kwaMhlaba Uyalingana, mawuthatha amateksi, uhamba ngamateksi uya kwaMhlaba Uyalingana kuphi na? eBhambanana. Ungakafika eBhambanana sinesitobhi okuthiwa isemathayini la ufike wehle khona. Mawehla lapho sizokulanda la kwa-Dr. Spikili. Khona izinto zokuhamba ezizokulanda lapho zikulethe ekhaya ka-Dr. Spikili. Uma uza ngemoto yakho futhi akuhluphi kakhulu, ufike ungene khona emathayini, kodwa ungashaya nje kune-navigator yakho ushaya ijozini. Uma ufika ejozini uphinde ushaya iBhambanana, i-straight nje indlela ayilahli umuntu. Futhi u-Dr. Spikili-ke akuyona inyanga le esafufusayo noma ekhulayo. Udokotela lo usethe kuba mkantshubovu, sehamba ibanga elide kancane la. Ngisho uhlangana nomuntu umbuza nje ka-Dr. Spikili, hawu uyakutshela ukuthi hayi siyazi kwa-Dr. Spikili uphuma kanje ungene khona. Yilokho nje okuningi kakhulu. Ngizonipha iy'namba zami zocingo, inamba zika-Dr. Spikili ithi 071 106 9603, 071 106 9603. Ilapho u-Dr. Spikili lapho uyomthola khona. Ngixolele kakhulu-ke umuntu uma ethe uyafona angasheshe ukum-answer ngenxa yokuthi angakabi nayo umuntu osebenza ekutheni nami-ansele iy'ncingo. Uma ngisahlola kuyenzeka ufone ungangitholi. Nami-ke kodwa ngihlezi nginayo nje i-airtime efonini yokuthi uma wena ufonile wangangithola nami ngiphinde ngibuyele kuwena. Siyacela-ke abantu abafonela kule namba sibekezelelane, sazi ukuthi sibaningi kakhulu. So-ke uma ngangisa-athenda omunye yazi ukuthi hayi ngoba ngangitholanga ngenxa yokuthi ngisa-athenda omunye. Yilokho nje. Ngiyazibongela kakhulu-ke, ngicela ningibambe evidweni elandelayo. Bye bye, ngiyabonga.